Oh, bomkhulu nani bogogo. Hlabo dabu kwapondo somagebonda bosompahle namjebejama enqinqwa lapha inkolo maqhazo komo sibakhulu kwakuthi inkomo komo sibakhulu wesela mathunga. Pondo zami le nje nikaze sabane enkomeni lokuphasa kwamagudu okubhemela. Siyakhuleka bomkhulu nani bogogo. Sibeka na indoda seyifikile la phambi kwenu abantu abadala uzocela naye ukuzwa mayelana nesimo sempilo yakhe. Sithi ke bogogo nani bomkhulu sikhayiselenike phezulu kwesimo sempilo yakhe nisinikeze umhlahlandlela wempilo yakhe. Bogogo nani bomkhulu nisikhayisele lapho kunenkinga khona nisipha amakhambi ukuthi siyophuma kanjani abantu abadala. Sinibiza ke eMpumalanga nasitshwala ngeningizimu nasenyakatho emakhumbi noma nomhlaba. Sithi moya mina emakhumbi manje nomhlaba mayihlangane la nemoya isikhombisa eMpumalanga sithi mayisilekelele makhosi. Ngiyabambesa mwe. Ukuthi bazosinika labo mkhulu indlela yebo ngafunda indzaba yebo anda kuyezinto la lezinto zevoda maka khosi sibone into enkulu ukuthi bathini. Yebo. Yeah. Okay. Ya ndoda enkulu bavela abantu bakho la abadala uhamba nabo. Bathi abantu bakho abadala la kunento lekufuna ngathi ngase iphakanyiswe phezulu isimo segama lakho. Ngibona isimo sesidalwa sakho siphakamisa isimo sento eyinhlanhla yesimo sento engumsebenzi. Masiphakamisa isimo sento eyinhlanhla isimo somsebenzi ngibona isikhundla esisondela kuwena njenganesimo somuntu engibona izinto zakhe zifuna ukunyuka ziphakame kodwa lento iqhamuka nesidalwa sasekhabo mama kakhulukazi esihamba sibe isidalwa ekuthiwa kade siloku sikugadile sihamba nawe kakhulu empilweni yakho ekuthiwa sicela ukuthi sikwenzele into ekuthiwa amavulandlela ube umuntu ongadla isimo sento ezinduku ezimhlophe kodwa manje ezoba amavulandlela kodwa manje mawuzidla lesimo salezi induku njenganesimo sento umuntu athi ngagezwa ngesimo semali emhlophe nalesimo salolubisi kuthiwe kuphakanyiswa isimo sezinto zakho kunento ehamba bese iba nesisindo esihlala sibe ukhiye phezulu kwesimo semali. Ngibona isimo sento into eyigazi makuchithela isimo sento eligazi ngibone isimo sento eligazi kuchithela lapha kwesimo semali. Kunento ekwathathwa isimo sento eyisigqoko sakho okade usigqoka nje uswenga ngaso lesigqoko sathathwa sahamba sawusetshenzwa isimo somuntu wesifazane. Yazi ngomuntu wesifazane naxabana naye naphambana naba nokungezwani wasonga lo muntu wesifazane ngoba waba umuntu owayenengqondo ukuthi ufuna imali empilweni yakho kuphela owayengezile ngesimo sento euthando phezulu kwesimo sempilo yakho. Lo muntu wesifazane uhambe ibanga elide wanezinto azenza nesimo sento eyisangoma endaweni esemawuti. Lo muntu eyisimo somuntu uhamba isimo sendawo esemawuti nesangoma sesifazane benza isimo sento eyumuthi owakubizwa isimo sento igama lakho ngenhloso yokuthi iba isimo somuntu ozokunguleka ukhiphe isimo sento imali ngendlela engenangqondo nengahlelekile ugcina ba isimo somuntu ongaphelwa ikona konke okuthema uyisimo somuntu
obamba isimilo sakho sobudoda uba isimo somuntu otelekayo, isimo sokwenza izinto noma kanjani. Lo muntu waba isimo somuntu waba nenzondo, wazi wafuna nokufakela isimo sento ezibantu lesimo samacala. Umuntu othunyelelwa abantu njengabantu efuna bakubamba inkunzi, njenganesimo somuntu obuyibona uvukelwa isimo sabantu uyitshela ukuthi yigebengu, kanti kunomuntu obehind lento ohamba ayilandela ngemuva. Kunesimo sento ukuvela kwesimo sento ezingozi ezeza kuvela wazi wanga understand ukuthi kwenzakalani. Labantu abasuke bengilinde ngoba kwenze njani, abazi ngani ukuthi ngizofika ngasikhatsini. Wathi umuntu kunesimo senkulumo ebiyenzeka behind the scene, kunomuntu obeloku enesimo sokuthumelela isimo sabantu kodwa ngenhloso embi engalungile ukuthi lo muntu wayefuna uku-owna akucontrol, kodwa manje wathi wena uma ungavumi uku-owneka nokucontrolwa ngokuthi ube umuntu odedela isimo sento izinto financial, wayeseba isimo somuntu okuzondayo. Lesimo salo muntu wase enza ama-plan ukuthi uma umushiya kufuneka umushiye kodwa nawe ubusuvelelwa inkinga. Leyo nto leyo ayikaze icleanse phezu kwesimo segama lakho. Isinomkhuba ngoba wayakhala into yazaba into engathi iyavala njengoba bethi asinika amavulandlela. Isiyenza ukuthi i-relationship ongena kuwona manje kamuva nibambisana kahle nomuntu wakho wesifazane kube mnandi, kodwa manje kunalento yokuvele nixabane ngentendelo. Abane ngoba le ngento engekho ngagcina umuntu i-relationship iphela ungazange uze kube khona into ephathekayo noma ebambeka ukuthi sibanga ukuthi manje bathi abantu abadala ifuna ukusetshenzwa lonto ebese lento iphinde ngoba wayifungela imali ukuthi imali oyithola iletheke nawe. Kunalomkhubo okuphuceka imali, uyazama impela, uyazabalaza, uyahlanganisa, uyaphuceka imali ayivumi ukuhlala inalento ukuthi isebenziseke ngendlela obusungayiplanile. Kube nento ezothi usuthi uhlele ukuthi uzokwenza ukuthi kuvele into eyisigameko noma i-emergency ezokukhiphisa imali ngendlela obusuku kade ungayiqondile. Bathi abantu abadala kunensebenzo enjalo eqhamuka eceleni ezokuhlupha kuze kube ngathi abantu abadala. Bathi abantu abadala akubona bona into abayicela kuwena bafuna engathi ungasetshenziselwa ngawusebenzisa umuthi omhlophe oyivulandlela lenhlanhla ozodonsa isimo senhlanhla ngoba kunento enhle abakuzela nayo nabakuphathele yona, kodwa baphazanyiswa ilento esinesikhathi yenzeka, kodwa yenzeka wena wangakwazi ukuthi ube nendlela ukuthi bekhona umuntu ozokumbulela yona ukuzilungisela. Lento isifana nomoya omubi okuthomentayo okulandelayo kangokuthi iyona esikolela ngisho ama relationship nasemsebenzini kubantu umuntu uhleli nabantu ngoyibona uvukelwa amacala emsebenzini, kube nokukhuluma okuba khona emsebenzini, ube nokungajabuleleki emsebenzini uthi wenza kahle umsebenzi kuloku nezinkulumo ezilozivuka ngegama lakho. Ungagcina usumuntu osukhetha ungabi namngani ngisho ebantwini ophikisana nabo nosebenzisana nabo. Ngisho abangani bahlehlile isimo salensebenzo baba abantu ngathi ungagcina ungenayo umuntu oqondile othi lo umngani wami sibambisene naye, ngoba isimo sezinto zakho ihamba zibe nesimo sokuphenduka ziphethuke. Bathi abantu abadala asivule ube umuntu ozosebenzisa isimo samavulandlela kodwa ozozicleansa ngawo ebese iyaphakama isimo sento eyinhlanhla yakho. Inhlanhla ikhona bathi ibhadalikho, it's just ukuthi nje akulungiswe leyanto ngoba into eyaqhamukela ngemuva wangayinaka lento yakucindezela phansi aba into esihamba ikubambe ikushonise phansi. Azilungi izinto, uyazama umqondo nawo networkile kodwa manje uthi musuthi uyayisebenza into when it comes to the point la kufuneka ikukhokhele khona imali kubhede emuva. Umuntu angayiphika imali enayo ayiphike mafuthi anike wena isimo semali. Suze wakiyeka ukusiza abantu ukubanika imali mhlambe njenganokubaboleka ngoba noma uthi umnikele umuntu kuba nalelo nkinga ukuthi akusezuba instead senzoba izitha nibanga ukuthi futhi ngabe ukulungisela izivanelo zakho. Suze waxwaya wakugwema ukusebenzisana nabantu ukuthi umsize aphinda kubuyisele ngoba ugcina manje kusengathi ukwakhela izitha. Basho njalo abantu abadala bathiwa kunalento ezayo inhlanhla kodwa manje kuvuka lento elesithunzanyana esifuna ukuthi asihlulekiswe bese uphakanyiswa ukuze umukele lenhlanhla eqhamuka esidalweni sasekhabo mama. Bathi abantu abadala ikanjalo isimo senkulumo yakho abayiveza namhlanje. Yeah, bayibeka lapho futhi sisithole lamavulandlela azovula indlela zakho nenhlanhla yakho. Akhona sokubhekela ngale sikunikeze uhambe wasebenzisa basebenzisa ukuze ngathola azodinga yes mase sikunika nje sokuchazela ukuthi futhi uthole lokhu nalokhu usuyabe sesiyakwenza okay host yakhona. Yes yeah. I
khona ngingakwazi ukuthi Yes, exactly, yeah. kunento la esemndenini Yes. manje emndenini Yeah. kunalento yalapha emndenini enencingabi manje angazi aba umndeni sasa bangibizile kuthiwa hlangana nabo khona abacela irate bathi bahlangana badlalile Yeah. manje ngisenamhlanje ngifonela uma ngitshela ukuthi ngaya khona kodwa ngigubhe thula hle udukile waziwa kuthiwa manje hamba uyofuna emakhazeni manje ngapele ngithatha ngiyibona manje angisazi manje ukuthi manje sengisaba nokuthi ngiye khona Yes. abantu basemndenini Yeah. abakazi bayenze into Yes, yes. yilo muntu ngasizona isikhathi ukuthi ngithi hayi ngonyeni Ezobanga i-conflict nengxaba. Into ela edala lento kunesimo esaba khona between ikhabo mama nekhaya. Okuyinto eyaba isenziwo esasebenza ngala kuma esetshenzwa abantu hayi ubaba qobo kodwa umndeni lo kunesandla sasebenza uma but lento ayiqondene nawe bamsebenza yena wahamba wayithola lento ukuthi kunento abamenza yona bemphendulela izinto behlakaza irelationship between abazali bakho now kuyavuka kuyena isidalwa sakhe sibe nesikhwele njoba manje vuke aboniswe izinto ezingahambi kahle when it comes to umusondela kubona nasi isidalwa sasekhabo ma sikhona into esiza nathi nasi sasekhabo baba naso siyafisa ukufanisana kodwa manje kunalento ukuthi between bona bobabili ezabazali ayizange kuze kuhambe kahle kwaba nogcobo yeah okay yeah bakubamba inkunzi nemali ha yes imali ngithole into umsebenzi manje angithi vele kwakona lokubambeka kwakhe inkunzi njoba walimala ngaleyo ndlela bathatha nemali nayo yonke kukhona into eyi behind the scenes so funa sicleanse ukuze lento isuke it has taken it is a year back yes into enesandla somuntu othile so ekufuna siyisuse manje ngoba isilwa nama relationship othi uqhubekela kuona phambili emsebenzini nje ukuthi njoba bebesho nawu uconfirm ukuthi abantu banalento ukuthi manje bakutreat engathi outside isahamba nalento lento yalesichitho esilwa nokuthi imali la uzothola khona imali ungahlali kahle iba ne problem so azokulekelela mafulandlela ngizokunikeza i-platform yokuthi uzothola ama items senze lento yebo Nkosi hayi kuzolunga kodwa don't worry usho ukuthi kusasa ngingalo ungaya kuona angeke zibe khona problem ngeke be khona ngizokunikeza kodwa ilokuzana uhlelo lokuthi uzoqoqa kanjani ubuye sisebenze don't worry sisoya ngale office ngale ngizokunika nje intelezi ozoqhuma ngayo ugeze ngayo uhambe uyisebenzisile uzoba right ungakhathazeki Office
napho siphume ngakhona le nginetafula khona sohlela ke ngikwenzela imithi yakhona